Ngibingelela futhi kwesinye isiqephu seZoom in uhleli noSandile kwaMthembu namhlanje ngiphethe umngane wami uLindani sizozixoxela nje ngezinto ezincane njengolova njengamajida njengabafana nje abaphilayo sisoxoxa nje nginethemba ukuthi khona esokufunda lapha nalapha ungakhohlwa ukuthi usilandele ku TikTok, Instagram, uFacebook kanye nakhona ku YouTube usubscribe lapha ulike ushare uphinde futhi ucomment singakuthokozela kakhulu lokho namhlanje ke siyajabula ukuthi announce ukuthi sinomxhasi wethu uBabzondi une company lapha ekuthiwa iZondi multimedia uqashisa ngama camera ama video kanye nama light even isound umudinga uyakwazi ukumthola Lindani ugrand wethu siyaphela wethu Sandile njani la kuhle asiphileni uLindani ke uyacula aphinde act sometimes aphinde abu iphanda nje uyadayisa uyamthola la edrobheni ephansi impela nje kuningi asekwenzile ngimbona konke ke maye kwenza usuke kwenza egameni lakhe nezingane zakhe nalabantu abathandayo ngenhloso ukuthi ahlanganise la umasentshana iyona nje into engiyithanda kakhulu ke ngaye ubani uLindani uLindani sikhuluma ngoLindani wakaMagwenyane Thuli niyazi ke umuntu wakwaZulu umuntu ubambili especially uma abazali bakho bengashadanga ngibiza isibongo sakuboka ngibiza isibongo sakuboka baba kaMagwenyana kodwa uma nobaba abashadanga ngingowakaLithuli ngokwesintu uma uzalelwe ekhaya kodwa ke abaningi bangazi ngoLindani wakaMagwenyane uLindani Magwenyane nje ubuchaza ke indoda nje ephantayo kakhulu ezama impilo eke yazama kaMlungu kwangahamba kahle so njengamanje ngumuntu nje okholela ekutheni impilo yami isezandleni zami asesithukuthuku sami sure ake kuyazwakala cha weMagwenyane kuningi esike sixoxe ngako nawe ukhombisa ukubuka izinto ngeso lakho yabo ngendlela nawe ucabanga ngayo yini yakwenza ukuthi uhlule ukusebenza kaMlungu masingaqala lapho eyakuhlula nje ukusebenza kaMlungu wathi hayi cha ngibamba ngapha ekuphanteni ake ngithi ngicabanga ukuthi amaphanta amaningi ayifew amaphanta acishe noma akulesigaba sethu abeplanile ukuphanta but ukuphanta kuyasifikela kona ngenxa yesimo esihlangabezana nazo empilweni yethu so uyawuzama umsebenzi uthi uyasebenza ubona ukuthi izinto azihambi ngendlela obufisa ngayo bese ukugcina usithola ukuthi ususe emphantweni ngendlela obukade ungayihlelile kodwa ngenxa yokuthi ke impilo iyo ebalekile kulesikhathi samanje nokuthi umuntu abe nemali ngaphandle kwemali ephakathini impilo ayikho so ke ngisithole sengisemphantweni nami ngabona ukuthi ayi ngeke la kufana nakaMlungu ngasigcina ke sengisemphantweni so ke ingakho ke njengamanje ngisibona ngisemphantweni omunye uzothi uphanta wenzani kahle kahle nje into oyenza ngoba ukuphanda kuningi khona amajida la antshontshe imoto abanye enze fraud abanye kuningi so wena ikuphi lokuphanda okwenzayo ukuphanda wami engingathi nje kuyikona engiqale ngakho mina ngiqale ngihamba isonto lento kuthiwa amabandla ahlangene ngisebenza eThekwini eMega City so ngithe uma ngithola imali ngabuya ngathenga isound system engangakuhlelile ukuthi ngithengele ukuthi ngenze umsebenzi ngathenga necamera for ukuyishuthela nje inkonzo ezikade ngichaza ukuthi bengihamba inkonzo ngangena emculweni ngokuthanda umculo kade ngikhulu sane group ebekade sinaye ebibizwa ngamabandla ahlangene inqaba yamabutho ngwazi lapho wayeke la so kuba nayo amabandla kwaphela ashaya ama-album ababakathi mathathu ne-DVD nayekela ukuqhubeka yavama ukweduka sobheka phi phakama Nkosi yezulu no asiyekanga ukuqhubeka nokuhlabelela inqaba yamabutho sonke isikhathi manje ngisedolobheni
akumina kuphela abantu abaningi bebesupporta nakade bethanda umculo wethu bahlezi besibuza njalo ingake sahlangabezana naye ngalesa sikhathi besihlele emakhaya singenzi lutho sisithandela nje isonto nje kuphela singazi ukuthi nayi ngale kwesonto kukhona imali emele sibe nayo emaphaketheni besijabulela nje ukuthi siye enkonzweni siyagijeliswa saba nezingane sabotha ingeke imali ibalekile so abafowethu abaningi baqale imisebenzi yabo abanye baba ngabafundisi ba leader amabandla abanye basebenza ezindaweni ezikude igroup yethu yaphela ke kanjalo so ke kodwa ngomusa kaNkuluNkulu sisasekhona abaningi bethu basaphila sisaxhumana sixhumana nje makunemicimbi khona omunye uthizo wenza into ukuthi sibonane so asiyekanga ngoba sithanda sisathanda ukuhlabelela makushoniwe nami ngoba ngashona so ya ilalo wakubona ugqoka ibhaji sokuya emdwabeni ya lento ethi amabandla ahlangene wena mfowethu Sandile yasenza saba nabangani abaningi kakhulu so koScotti koThekwini ngokuhlukahlukana kwalo iTheku Catholic Hammersdale Maritzburg yonke njengoba ingaka so ke sigcine siba nabangani abaningi ngokwazana ke omunye umeshonele kubo siyemphelezela siyomngcwabisa kanjalo kodwa amanye ama benefits okuba semabandleni ahlangene intombi ikhona lapha ayingeke kodwa dadewethu la odadewethu ikhona yo ngisisihlangene nentombi ke nje uzozidonsa ngemuva uzujaha no lento iyafana nasetendeni uma sekhala ukeyboard babona sebejabula sebexhuma ngendlela yabo njengobona nako kanti makuphunywe etendi kuyahlukwana beke lo mnye phela nina nihamba lonke nibe iqeqebana nicula ubusuku bonke la uzobe iqhamuka le uthi hayi yiboke lapho angithi ke sisuke sibalekela ukuthi wena sivala lesikhala lesikamashelana nosokuxoxa indaba uma sihamba siphuma nje sihlabelela salifunda ke kanjalo kwabadala kunathi ukuthi yabona uma uphuma esontweni ukubalekela indaba nokubalekela izinto phumani enkonzweni niphuma enihlabelelo ngoba lento yokuthi sihambe sesingamaqoqwana igcina lento isikuthi usuzwa ngenilanga kuthiwa usibanibani ukhulume ngosibanibani usibanibani ukhulume ngosibanibani so sihlukana omunye masengena estradini sakhe omunye ngene omanihamba niphelezela owesifazane kanjalo hayi owesifazane sisuke siphelezelana sonke hayi hayi owesifazane sisuke sihlabelela sonke uma uthena sesiphelezelana abesifazane ngawani bafake emwakubo oqala asiphelezela kahle abantu besifazane sisuke sihlabelela nje sihamba sonke uma kuthi ke kukhona ekumele ajike la usiyajika sisobona ngokuphamisana isandla siyaqhubeka nengoma omunye ufuna ukuqala ingoma sehle njalo mothene abekho abantwana nabathola lapho hayi kona ke lenzekalile iphutha elifana nalelo hayi lenzakalile kodwa ke no kona ke ngeke siqaba manga kulento phela bekuyinto eyengane biyaziwa ngokuthi amabandla ahlangene into eyengane ngoba ukuyiqala kwabo abadala bethu uma siyifica thina abafowethu bathe bekwe eyokuthi isikhulise enkonzweni eyokuthi iyazi ukuthi umzalwane wakaweselo wakaPress oyisiyoni oyiroma bayakhona ukuthi bahlangane bakhonze ndawonye bonke so ke ngaleso sizathu ke iyona ke lento ke ebikade idala ukuthi ke kuze kube khona amabandla ahlangene bekilo ipurpose yakhona nokufunda ke izinto esithize ngoba uma sesihlangene singabazalwane sisonke so ke ibisilekelela kakhulu ekutheni omunye sithola sesifunda ukushumayela sifunda ukuhlabelela isikhiphisa namahloni so nje ibinhle ngaleyo lento yamabandla ahlangene even namanje nje isasekhona khona abanye abasha abafikile kunathi why ufuna ukubiza ngebombe eziyi-2 Lindani umthuli nokuthi ama-Africans ngebombe eziyi-2 naye ngiyazi ukuthi ngiyithela lapho kuye ngokuthi yibombe engizaziyo ngoba kodwa ayangizizwe Mkhulisi as singama Africa
So kunezinto esingeke sikwazi ukuthi sizibalekele, kunezinto esikhona esisifice vele zikhona. So angikwazi ukuthi ngikubalekele ukuthi ngumagonyana Luthuli ngoba uma nobaba abashadanga, noma engakuthiwa ngithanda kangakanani ukuthi ngithi mina ngumagwenyana o permanently kaMagwenyane, kodwa ngeke kuze ngikwazi ukuthi ngikwenze lokho ngoba kumele ngigcine izinto zesintu kuze ngikwazi ukuthi ngibe umagwenyana ngokuphelele. Ingcabe esebusweni wami zithi ngumagwenyana, but kodwa ke ngokwesintu angiyena umagwenyana ngokuphelele. Yesu baba ubelobola uma kwashaya leso sikhathi leso sokuthi uyadlula baba emhlabeni bengashadile. So kwangakwazi ke ukuthi kugcina ngokuthi kuphelelesekile lezo zinto lezo. So ukuthi uma ngaleso sikhathi naye ubesase ejini yakhe, so ke uma eshonile kwadlula leso sikhathi waqhubeka nempilo yakhe. So ke esingathi siyakwenza thina kuze ngibe full time kaMagwenyana, kumele ngiqale kuthiwa kusetshenzwa angikho gokuthi kulezi zinto zesintu kuthiwa kodwa kulokhuza imbuzi kanjalo uthenga isibongo, kumele kube khona lento yokuthi isibongo siyathengwa ngokwesintu ukuze ube full time ke esibongweni sakini. So ke ngihlala kaLuthuli esithi isiZulu kukomalume. Ingane ezalwe ekhaya ngokwesintu ibhilonga komalume. Ubaba noma uma bengashadile usuke ubhilonga nje komalume ngokwesintu. Ngiyathanda angithandi ngibhilonga komalume. So ke kodwa ke ngenxa yokuthi ngikhule mina ngoba ngingane yomfana, especially ke futhi ke mina ngingowesibili kubaba, kodwa ke lo omunye udlule sasemncane nami ngimazi kancane, ngimbona ethombeni nje, kodwa ke kwagcina engathi yimi inkosana. So bengilwela ke ukuthi nami ngoba yimina omdala ngikwazi ukuthi yini ngizothi mina ngowakaLuthuli, mina ngifuna ukuba umagwenyana ngoba ngiyingane yomfana. So kumele ke ngibe umagwenyana. So ukusho ukuthi ukuze ubuyele wena esibongweni sakho kofanele ukuthi uwenze izinto ezithile zesizwe kuze ngibe umagwenyana ngokuphelele. But why ungaveli wenze kubalekile? Akuyona inkinga leyo, kodwa ke ukuthi njengamanje sengimdala ukuthi sengingashintsha futhi. Sengimdala ke ukuthi sengingashintsha ke futhi manje ngithi mina senguLuthuli. So ke sengibona kufana nje ngombize 2. No, yothi ubona kufana kodwa manje ubizibonge ezo2. No, ukuthi mina Sandile nempesa angikuqaba manga onje ngikutshele nje iqiniso mina ngami. Kunezinto mina engibe ngingakholelwa kuzona kakhulu. Kuyafana ngabe ngumagwenyana ngabe nguluthuli yedwa. Angiboni ukuthi nekuzosiza nomagwenyana kuphela. Kuyafana. Ingane eziadoptiwe ziyabiza lezo zibongo zazo ezingazazi, ziyaphila, ezinye ziyaba successful empilweni. So lento yokuthi ngifuna ukuthi ngibe uLuthuli permanent, ngifuna ukuthi ngibe umagwenyana permanent nje ingakho ngithi ingakho decide umagwenyana mina. Umagwenyana mina. Yeah, futhi akungivimbeli indawo empumelelweni yami ezine isintu sisuke sisho sithene isintu. Okay, kukhona la khona ovimbela khona uma ungase ulungise ukuthi izinto zakhe nezingalunga, kuyafana khona abalungisile lezo zinto, khona ababizi ibonge eqondile. Engathi kumnyama kakhulu kunokwami mina ngibona ukuthi mawuya lapho usho uthi into zesintu ziyasebenza kodwa kudepend ukuthi ubani. Yeah, lento nginale believe mina mfethu Sandile ethi uma uzalwa ubaba wakho noma wakho ufika emhlabeni, uma besuke bethi usuke ufumbethe lento esuke uyifumbethe, leyo nto awuyitholi ngoNkulunkulu, usuke ungayinikeziwe uNkulunkulu, usuke ungayinikeziwe futhi idlozi. Kuyisipho osuke uphiwe sona ukuthi wena uyophila lempilo. Usiphiwe ba nayo ke ingxakiki ngoba angifuni ukuthi ngizothena idlozi, angifuni futhi ukuthi ngizothi uNkulunkulu. So kodwa kunesipho osuke uphiwe sona uma usuka uze emhlabeni, so ukuthi wena uzophila lempilo le.
so ke leyo mpilo ke ngoba ungahamba futhi ukwenze ukugcina konke okwesintu uma uhamba abantu kukhona abantu ekuthiwa bahamba abantu uhamba abantu ababonayo wena ubahamba wena hayi ngeke mina usenza amanzi kuphela lawa ogeza alokhu empopini ngiyageza lawa apiki lawa yabo ngangizwa ngawe kudala uthi hayi ngihamba ushabalala no ushabalala umfundisi wami umfundisi wami uyangifuna esontweni lakhe njalo maye ngibona no wena mfana yini ungibalekele yabona nje no ushabalala umfundisi wami oyinyanga engeke ngize ngibe deep ukuthi kanya kodwa ke ngokwezinto ezasemhlabeni izinto esesizibona zenzeke yes kodwa ke angifuni ukuthi izinto zakhe izona bekade kodwa bengiye ngithathe phela mina ngikhule ethi ugogo uma umfana uyascleana igazi ezikade sengibhizi kulezi zinto zokuphanda ke sengisebenza uma ngistima bengifuna nje imithi yokustima kuphela ukuthi mhlawumbe ke wangicaba ke wangenza ukuthi bengihamba ngifike ngithathe imithi loyo ngifike ngistima ngale kodwa awubona kusebenza lapha nalapha njengoba namanje siyasebenzela manje angifuni ukuthi izinto zakhe ukuthi ngoba benginothando noma bengina yabona uma uthola into kumuntu ubona engathi kunomehluko yabona nje lezi zinto lezi zesintu kwethu lezi zinto zesintu ngesikhathi ubuya naso kumuntu loyo once wabona umehluko omncane kunalento obuba kuyona wena ubone engazi ukuthi ziyasebenza angizigxeki awunayo ishow kodwa manje kodwa ngalesa sikhathi ubune show but manje awusenayo ishow noma izona noma kuzona no mfethu bekwisithukuthuku sami bekukusebenza kwami kufanele bonke ukusebenza wakho uyayiphikisa lento ukuthi bekuyibona angifuni ukuthi bekuyikona ngoba angazi kodwa futhi ngoba angixelanga kona hayi phela kusene ukuthi njalo inyanga nenyanga ngiyathatha noma isonto yabona so ileso sikhathi sahamba nawe ngelanga emoto yakho yayumkhehle impela nje kumdledlemba nje so leliphoyisa abahlangana lithi hayi ngiyakuyeka ndlula ase lithi ungayitsheli impela ukuthi ngiyeka ngoba mhlawumbe lo mama omahambayo so mase sidlulile wena usuthi hayi uma nje oyena umama ubuthini-ke lapho hayi wathi hayi kwakuyena impela izona ke lezi ezimbambile lezi ezithe njani ngangidlula izona ezimbambile so ubuthini lapho hayi ngeke azikho izinto zakhe ebezimbambile ikona nje lesikhathi phela ngangidlula naye webe position yokuthi akulula ukuthi angangibamba ngoba wengasebenzi ngalelo langa wayemele nje ngaserenkini yasembango isiphithiphithi ke ngaserenkini yasembango so ngidlula nami ngosigedlemba wami so amaphoyisa amaningi kade ngivimba ngalezi zakhathi futhi nginamathikithi amaningi mina angalezi zakhathi la khona ebekade bena ngisathatha izinto lapha kushabalala so ngithi nami phela njengoba nomntwana as ngibe business kuthiwa hayi still wathola kodwa amathikithi yabona nje manje ila khona mina kudala mina ngagcina ukubhala iphoyisa so ngathi sekungcono manje wasayisebenzisa angifuqa ukuthi yabona nje angisebenzisi lutho manje kodwa nje asangibhali mhlambe nengingakusho ukuthi uhlobo lwemoto bengihamba ngazo ngalezi zakhathi beguge kakhulu ngapha bengisazama nami ukuthi nami imoto yona ebingilekelela kubusiness yami ukuze ngikwazi njengoba ukhuluma umqapheli ngezwe ngazi ukuthi waba nesandla isikhathi eqala ngqa umlanda lemkhambathini lento kamqapheli ngibe nesandla nje ukuthi angifuqamanga esikhulu futhi empumelelweni yakhe hayi ngoba nganginemali I think usene kuleyo mnyaka bengiqala futhi nganginengane yami uLonda lo kwakuyena oqala ngangiqala ukuba noLonda so ngisasirekhoda i-album yethu yesibili usobhekaphi ingitshela ke ngiyaseCatholic la ngoba besibhizi kakhulu ngelezi zamamandla ahlangene eCatholic la khona kuthiwa kuselemba nayo hayi bangixoxela ukuthi hey kunomfana ocula kabi la okumzame phela hayi ngithi hayi aloke ningihlangana bese naye ke ngimuza ukuthi unjani naye ngahlangana naye ngamuza umfana naye
wacula impela uyacula. Okwangithinta-ke kakhulu isitori sakhe-ke asiqoqa, hhayi ngoba nganginemali. So-ke ngumuntu onozwelo, ikona ukuthi ngoba phela uNkulunkulu akangibusisanga, ngiyathanda ukusiza. Ukuthi imali-ke anginayo, ngangingasebenzi futhi ngempela ngisho nanakambili. Sasibhizi nalento yomculo, ngoba bese sidayisa nasestradini umculo-ke, yabona. Iyona into ebinginikezela imali. So kwangeyona imali yami, kodwa-ke igroup yayilidwa yimi ngaleso sikhathi, imina ebeng-investe kakhulu lapha. So bengiyinhloko ukuthi ngingakhona ukuthi ngenze noma yini, but kodwa-ke hhayi ngaleyo advantage, kodwa ngenxa yokuthi bengithanda ukusiza, so bengilekelela. So-ke umqapheli-ke ngamuzwa-ke ngaleso sikhathi, sazama-ke ukuthi senze i-album. Bengitshela ukuthi umuntu ongenamzali, washonelwa abazali, uhlala ezihlobeni kodwa engingasizona ihlobo futhi ngokwegazi ncam, uyabona. So-ke wangitshela isitori sakhe, washonelwa abazali, intoni, ayengathi hayi okay ndoda, ngicabanga ukuthi mina anginakho engingakusiza ngakho esitorini sakho. Mhlambe uma singenza lezo ngoma zibe mbili zibe ntathu, ngongqoze ngazo la ungangongoza khona, mhlambe izona ezingakusiza ekutheni mhlambe-ke ithalente lakho livelele ukuze ukwazi ukuthi uphile-ke ngalo. So sagcina-ke senza i-album. Kwakunzima ngoba sasihamba siha ekhaya singenamali. Nirekhoda le album? Sasirekhoda eThekwini nesitudio somnye umfowethu kuthiwa uRoberto, kwakuyi-MOM Music, sekukhohlwe igama lesitradi laphaya. So sayirekhoda kuyena, o-engineer wakhona Ulwazi Mngomezulu. Sayirekhoda-ke ngaleso sikhathi, kwaba is 2009 or 2010 lapha ngisakhumbula. Sayirekhoda-ke i-album yakhe sayiqeda. Kunengoma esangagcina ngicela uSgwini laphaya, babesavelela impela uSgwini esavela ngomhla. Sacela ukuthi asifeature kule ngoma le A1 kuze into yakhe ithi ukuthi lento-ke yomculo ngikhule ngiyithanda-ke kakhulu. So hhayi ngamlekelela-ke ngalesi sizathu. Kwaze-ke sihamba simfake-ke lapha nalapha kuma-community radio, maningi-ke kwakusekhona Ombo, kodwa kusekhona no-KNI radio, iyona futhi ebisilekelela nje kakhulu. Kwakusekhona i-KNI ngoba bidila kakhulu yona nezinto lezi, yenza nenkonzo endaweni esithize. Kazi yawiswa yini, yabona, yayilekelela nje kakhulu. So sihamba endaweni eziningi, silokhuza umuntu wasilekelela nje kakhulu. Ngangiclose kakhulu noGa lapho uthubani uKanje. So uyena into owesiza kakhulu, esilekelela nathi sigroup nqaba yamabutho, masicelela lapho naye ngimcelele naye Sandile, futhi babengasikhokhisi imali, ngifuna uqamba amanga futhi nekhona sasigwaza. So ngaleyo nhlaka namanye-ke ngixhuma olayini lapho ngangisakhuthala nje kakhulu umculo ngokuthanda. So-ke kwazoba into yakhe kumfana ithi, kodwa-ke yayingekho lento yokuthi hhayi ngifuna ukuthi ngizovula ikhampani yomculo. So-ke ngoba asisayinanga lutho. Ukuqala kwakhe-ke ila evuleleke khona-ke iminyango-ke kuyena kumfana ngokuthi naye kade ey'nikela into yakhe kade i-right. So kuthe uma kufika-ke isikhathi lapho la ngibona ukuthi hhayi usefuna izinto ezingaphezulu kwami, ngabona ukuthi no, le zinto ayifunayo imali anginazo. Ngathi hayi ndoda, awuqhubeke ngoba nami ngizobe ngizama nami endleleni yami la engicenta khona. So okunye kuzongihlula, zama nawe uxhumane nabanye nokuthini bayakuzama ngendlela abakuzama ngayo. Kwagcina exhumana noNjilo, kwaya koSwaziland naye ngokuthiwa kade ethola-ke ama-platform a-right ephefoma, bemqashe endaweni ey'siza, wagcina esihamba waya koGoli. But nanamanje still sisaxhumana nje, kusasekuhle. So kwamanye ama-interviews-ke kuhamba ngivele ukuthi naye hhayi ngumuntu okhona ukuthi-ke phela angivelele, angikho phezulu. Bese kuba khona amanye la khona-ke sekukhona-ke abakhulu abanemali lapho sekumele ngibuye elami igama lishone phasi. Kodwa nje mina umuntu wokuqala omvezile empilweni. Bebekhona abantu akade benemali ngaleso sikhathi ababe-introduce kumina, ebebesebenza kahle, akade bengamlekelela mina-ke ngibe ukuthi nje ngiyangqongqoza lapho ey'tudio lapho siyamrekhoda. Kodwa-ke bawusena bamphushela kumina-ke ngasiza-ke ngaleyo ndlela, kodwa futhi ngangabheke inzuzo, kwakukulekelela. Mawusidinga futhi ufuna ukuthi uqhubeke ubuka ama-episode wethu, singakujabulela ukuthi ungene ku-YouTube, usubscribe laphaya, ulike, uphinde futhi ucommente.
lokho kuthina kungaba intokozo kakhulu. Sisahleli naye uMagwenyane usumthathile umqapheli naphusha wamdedela ke manje ilapho la umbone khona ukuthi hayi ngiqale la khona into oyishilo ukuthi kwesinye isikhathi uyavela kancane kuma interviews, kwesinye isikhathi ama interviews akhe kwesinye isikhathi ungaveli. Mucabanga yini edala lo ngizwela ukuthi ngenxa yokuthi mhlawumbe ubuka ingenxa yokuthi uthe ukuba phantsana mhlawumbe ngokomnotho. So ucabanga ukuthi leyo nto iyona into affect ukuthi mhlawumbe angalimention igama lakho ukuthi my first album yenziwe uLindani. Ya kona ku sometimes ibe kuvela ukuthi umuntu owamlekelela so ke kube wasizwe uLindani. Kodwa ke mase kunama platform lawana acisha afana njenganawo la ukuthi okay njengamanje sekunama TV sekunama media black mhlawumbe amaphepha radio stations ayike lapho ke akujwayelekile wena uvela maxoxwa nje ya masixoxa nje general nje yabona masixoxa nje makushaye nje uhlangane artist enkulu nje iyona ke indoda le eyangisiza le eyangirecordisa ialbum yokuqala usisi uva hayi babonke hayi no hayi siyabonga mfethu. Kodwa ke kubalekile phela angisho ukuthi kodwa kuyangilimaza kodwa ke phela lokho kuyasikhuthaza kukhuthaza nomunye umuntu osuke ethanda ukusiza umuntu uthi hayi no hayi kuye hamba ukuthi ne igama lakho ndoda livele sike sizuthi no uwena owasiza le nto. Isikhathi esiningi ke hamba kuvele elasgwini ngingazi ukuthi usigule nelivela kanjani lakho noma ngoba wafaka ivoice kodwa nakhona lapho yimi owacela usigwini ngaphela umqapheli wangakuba impela kodwa ngalesa sikhathi besasemncane ubengane ubengamazi usigwini yabona. So ke thina besihlangana ikakhulukazi kuma KNI radio bengisebhizi kakhulu eThekwini ngalezo khathi bengisebhizi impela sibona nakusike nami phela ngwasehlanzeni yabona. So ke kwagcina sengisondela ke nezindoda ngicela ungilekelele la ngifuna ukuthi ungisize abathi ukuthi hayi akunankinga ngoba phela somkhaya sonke ngizokusiza futhi akabanga angijudge manje ngalo wami recorder ke ngaleso sizathu. So uye manje ovelayo hayi wena uyasala uyavela manje nje nangu sokhozini okanye kuvela umntakazuma kuma biography yakhe lana akabhale akhuluma ngempilo yakhe hayi igama la alivela elami noma livela kodwa ne elikaSigwili lihamba phambili. So mawungathi nje ufunda into yomlando ale igama lakhe alikho la no ikhonto yangisendela yana besesegoli ngaleso sikhathi hayi cha badla wakumenshina shito ekubhale phansi hayi ke lo Lindani bandivela into owangisiza ke album yokuqala usisi uva. Kade eqinisweni ubona Mkhulisi yabona akekho umuntu obaleke ngizwe umfowethu uthi na uintroduce umfowethu uPhumlani kwi music industry uyena umuntu soke akakhohlwa lokho uthi na so ukasho ukuthi okay umuntu owangi-introduce kwi-gospel industry umfowethu uPhumlani ngiyambonga kakhulu ngoba ngaphandle kwakhe ngabena angikho la ngikhona ngoba ngaba angazi ya leyo nto le iyenzeka ukuthi umuntu mangabe ekhuluma ngawe ubheka ukuthi ubani qala ku igama lakhe lizokusebenzela kangakanani yabo akhohle ukuthi lento yokuthi agrecognize nje ayikhokhi isimali yonto and futhi ngelilanga ngiyamsebenzela ngoba uthola ukuthi kunekhadi la uthola ukuthi umuntu izinto azimhambele kahle phezulu bese adinge wena laphansi olaphansi kodwa futhi yena mayesephezulu akalimention igama lakho ngoba awunagama. So makuthiwa ngimention uSandile ubani uSandile yabo so akuzongisebenzela kangakho ukuze ngqongoze iminyango ongcono ingqongoze kahle manje sengisebenzele nobani siyabona uma ngasi nje njenga eseke wahambisana noBamji so kulula kuyena ene hayi ngahamba noBamji so no Sibuthelezi
ngabizwa ku-Listen to my story yabona ukhuluma abantu abaziwayo uma ukhuluma ngoNjilo ukhuluma ngoSibuthelezi yabona ukhuluma ngempela ngabantu abahlonishwayo not Maritzburg kuphela mayefika lapha efakaza lapha ngathi abaningi bangilalele ku-Listen to my story okay ukhozi FM lo lekhulunywa ngayo yabona okay uSibuthelezi lokhulunywa ngayo so ke ubaba uNjilo ngiyambonga kakhulu uyibona leyo nto kwakunenkonzo yayikhona emakethe eMaritzburg so eyayihlelwe ubamnjilo kuyabona ja manje mungasho njengomuntu owamsiza umqapheli kubambephi njengamanje mungathi nje nawe uhlaziya ula ukhona uthi yebo ngoba uyacula nami ngiyamazi umqapheli uyacula hayi kancane but kubambephi ukuthi mhlambe impumelelo ibe khona ngokwakho ngokubuka kwakho nje umqapheli futhi asifuqamanga ama platform asawatholile kumele ngabe izinto zakhe sesiqhumile so sometimes kukhona izinto uma ufuna ezinye izinto kwi-industry khona ukuthi kumele ufunda ukuthoba ukusebenzisana nabantu abawusizo kuwena so as singama producer ngingazibala nami as one of them of i-producer because umculo kuyinto engithanda kakhulu so into engibukayo ukuthi okay lo cishe lento ingasebenza angiyithathe ngisondeze eduzane ngikwazi ukuthi ngibe nodlebe ukuthi okay no lento ingasebenza ngicabanga ukuthi ezinye zezinto engathi nezilimaza umfana umqabisi ukuthi abantu abaningi bathe uma besondela kuyena mhlambe ngicathi kunalento ethi kubona mhlambe bambuka engathi bangamsebenzisa ngokwethalente lakhe ligood but kodwa at the same time futhi uma ngoba phela bakunikezela leyo period abantu niyaxhumana nithathelana ama-product nami then bese abathi umuntu okay no akuyena umuntu lo engingasebenza naye kukhona izinto engiyibukayo ukuthi le kuzohamba kugcine kungishaya ekugcineni uzoba egcine sebangaphezu kwami so kumele uma ufuna usizo uthobe ube isilima noma ungesona wena ufuna lento oyifunayo so mangikhuluma ngokuthoba ngikhuluma ngokuthi kumele uvume ukusetshenziswa because vele wena awunalutho uzenani ne-voice so u-connection usebenza ngemali lo wena ungenayo wena uphetheni i-voice so kumele uthobe-ke ube isilimi ngebomu kuze kuqhume lento yakhe osuke uyifuna into-ke ihambe ibuye ngokwami ukucabanga eshaya abantu esebesondelile kumqapheli bathe uma sebembona eduzane mhlambe bayahluleka ukuthi bamcontrol because idakamizwa njani amakwebe kanjani into ayiphethe so idakamizwa angazi ngoba phela abakwebe lawo ayayidlala irole nalezi zinto ezincane mhlawumbe umuntu uthi uyibhemela kakhulu uthola ukuthi mina ngizokusiza umbani ngibona umbani omncane but somehow lezi zinto lezi zowu2 zenza ukuthi ungasakwazi ukucontroleka sengiyabona mina ukuthi ngingakuzama but nayo into ekuvimbayo ngoba once wadlalela already wena usucabanga ukuthi ungcono yabo so leyo nto uma ucabanga mhlawumbe angisho ukuthi uyabhema noma uyaphuza but awu ngeke kube mhlawumbe ikhona into ethi ayibe njalo kulezini ngoba iyenzeka kuma-artists amaningi ama-artists amaningi abantu abaningi bazi ukuthi abantu abadila nesidakamizwa noma abaphuzayo ilama-artist lawo abokwaito mapiano tontoni afropop but selikhona lelo dimoni elifana nalelo lakhona la kwa-gospel but kodwa angisekho close kakhulu nakuye ukuthi mhlawumbe ngingazi ukuthi into engiye ngiyibuke nje mina kuyena ngokwami ngulindani ukuhlezeka ngokuyimela umuntu engathi umbono wami akafisi ukuthi awuthatha angisasho owami sengisho umbono omunye umuntu mhlawumbe ongathi uyamvezela ukuthi yabona bese uma ungasene kodwa ulungise lokhu nalokhu etalenteni lakho I think ukuthi mhlawumbe kungacishene kube right so ke kuyakulimaza ke lokho nokuthi ke wena inkuzimalanga uma uzongiqhathanisa mina noSibanibani abanye babaculi so kubukeka engazithene hayi ingane lezo inkuzimalanga ke yini yabona so ke noma sengingenile stage iyaqala
uma sengene mina kuyacaca bese lithi ke elami ke ish okunye ke okuyizinto ezamaphutha lezo ukuthi ene wena usiqaje so ke kulento yomculo once wasibuka wena uyinkunzi so awukwazi ukuthi ene uzisho wena ukuthi ene uyinkunzi ithina abantu ekumele sithi hey lo mfana uyinkunzi mananga uyacula njengoba ubona manje le abantu abaningi igenge ekhona eculayo noma engakuthola kade eyinkunzi yena lo muntu kodwa ke akasananga ukuthi ene wazisho yena wathi hayi mina ngiyinkunzi mananga mina ngiyacula akekho umuntu mina ongaphezulu kwami ngokomculo so abantu abakurecommenda ukuthi hey uSibamane uyacula then ke kuze nama companies abo thina ayilwa umuntu lo singa invest ke na for ene mhlambe singakhona ukuthi ene imali esingaba asiyilahlile uma siza ke lapha so ngicase ilezi zinto ke ama company noma umuntu osuke efuna ukusiza umuntu kukhona izinto azibukayo kwi artist ukuthi ene if ngi-investor la ngabe le mali yami izobuya yini especially ke kulamalanga ke umculo since usufile sekunzima kakhulu so njengoba umuntu othi uke wacula wenzani wahamba amasonto wawangixoxela la ukuthi hey zuthu izinto esezikuphazamisa lezi zakamoya idlozi ngapha uNkulunkulu ngapha ayi emzabelo yakho yonke osuyenzile uyazi ukuthi hayi manje ayi kuyaphambana konke kuyo yonke into osuyizamile ngapha uyishisile impepho wakuzama ukuthi kufanele kwenziwe kodwa kuhlangana ngapha futhi uNkulunkulu uyamtshela uyayesontweni uyathandaza zawuthi uyazazi inkinga zakho but still ubona ngazi ukuthi kuyafana so umama phi ke manje umama hayi ngideke Mkhulisi yabona kulamalanga mina noma phela ngisekhona ebandleni lami engikhonza kulona kodwa ke angifuni ukuthi ene kodwa njengamanje engakusho nje mina ngulindani njengamanje yeah ongasho ukuthi ene kahle hle okay noma mhlamba asiqale la uma sisuke sikholwa asikholelwa ukuthi mhlambe ke sisuke sifuna ukuthi kwenzeke izinto noma sisizakale ekukholweni but kuukuthi nje kuphela sisuke siyilungisa ezisingabantu ukuthi ene siyafisa ukuthi nathi sihambe ngokuthembeka phambi kwabantu so kuningi esikufundayo kulezi zinto lezi zokukholwa ngokwasedlozini angifuni ukugxila kakhulu ngoba angiblank ngakhona kodwa ke engingathi kakhulu kade ngifocus ekukona ilokhu kwasesontweni so ke bekwenzeka uyishisa impepho ubike wenzeni engeke mina ngazi ngashisa impepho so angithi njengoba ngingane kade ngingashadile so kuyangiphoqa ukuthi ekhaya uma kuthiwa kuzokwenziwa into ewukuthi ngibe mdidi imali yakho ngibuyene ngifaka imali so kuyangiphoqa ukuthi ngibe mdibi ukuthi mhlawumbe makusho okay kukhona umuntu ozofika la Lindani usho ukuthi hoja uyifaka imali kwala kusezodinga imbuzi kusezodinga mhlawumbe ukuthenga umthombo kusezodinga lapho uthi kushisa impepho kwenziweni kudinge ukudla la kuphekwe let's say itiye yabona ukuthi itiye ngiloko kusekhuluya ukuthi imbuzi okanye inkukhwana angithi wena Mkhulisi njengamanje uma ngithi mina ngihlala ekhaya ngiyingane into yasekhaya into yabantu abadala abayihlele bona not ukuthi into yami ehlelwe yini kodwa ngithi uyasiza njengoba usebenza uphanda awufake hayi noma kufunana na ama drink akuyona inkinga ukuthenga ama drink phela kuzoba khona abantu ngesengalezo zinto lezo so kufana nosine uma kufika nje ukuthi mhlambe ekhaya kuzoba nento ewukuthi so wonke ke umuntu ke kumele axhaseke phela nje kodwa hayi ukuthi nekuyinto engithi ngiyathinteka kakhulu ke ngaphela into yasekhaya yona into yami uyayibona so ulapha uthi uvakashela etendeni ngoba uhambile namatende ufika lapha beshaya idlozi awuthinteki nje awunandaba kuyayifanela ngoba khona umuntu othola uma wathinta idlozi hayi ophuma uma kusunakele futhi ke hayi ngeke no angithinte ngidawa ngoba nakhona edlozini vele
ayikho into engazi thene khona into nje into ethene khona edlozini cha so nje lento yomuntu oshumela ngedlozi anginandaba but kodwa futhi naye akumsiza indawo leyo suke eshumela ngedlozi ngoba uyavangela la nje evangela nje yabo ushaya okidi hey ukuthi mina ngiphilile mina nabantu mina weMkhulisi ngibonile izinto abafethu zibahlasela empilweni yabona uma ngithi I think mhlambe ngina mhlambe ne u25 years manje so ngidla lezinto zokukholwa iyona into ekuthimpela nje yabona uma kuthiwa ngingakhuluma ngento yokukholwa iyona ongahlala nje hayi iyona into engingakhuluma ngayo mhlambe kodwa khona ongakuzama awukazi umzamo uNazaretha hayi ngeke futhi ngeke ngoba angikuqondi inkinga into engiphazamisayo ukuthi ngibane bakholwa noma bathandaza umuntu ofana nami yabona umuntu ebesifana naye isifonyo ngesikhathi se-COVID yabona awukwazi ngempela ukuseningi ngathi hayi ngoba ngithi ngiyamgxeka kodwa ke umuntu ofana nami so ke bathi ke kodwa unamandla uyafana nje njenganoba Masango ya bathi bona mawuhleli nabo aba ordinary yabo abantu abafana nabo yabo bekhuluma nje batshela ukuthi unyazi lwezulu nobhombela umqalo wendlela nelanga nothingo umuntu oyedwa bathi umuntu oyedwa lo bathi ukushintsha inyama nje kodwa ispirit isodwa so ukusho ukuthi le spirit esila kunyazi lwezulu ilese sasika umqalo wendlela ubhombela so wena mangabe ukuthi ulandela la unyazi usafana nokuthi ulandela yena ubhombela yabo so lokho ingakho ke bona ngokwabo becabanga lesa spirit lesi yasihamba yabo ngoba umoya kaNkuluNkulu lo njengoba umoya bona amuhleli nabo ke bavele bathi hayi uyena uNkuluNkulu qobo uye wakudala nje straight njengoba nje uphila bathi ukuthi usuke wehla yena wabasenyameni yomuntu so wena yini enzini kuyi-adjustele yonto ukuthi wehlile wehla eseyinyama yomuntu hayi ngeke angijali okay angifuni ukusena ngisena angijali into engithanda uma befona bacabanga ukuthi hayi bona bathi baneshow abacabanga ngeke akwazi ispirit sam nesengane yami asisoze nesafana lento thina siyibonile thina sikhule kunamaziyo emakhaya so if ubaba ne ube umkhulu wayesayoni ebishop wadlula emhlabeni baba ne esonto uma sekugcotshwa yena thina uyena ozothathene isikhundla sikamkhulu ngeke amandla omkhulu abekade enawo afane nawababa phela bona bathi umuntu oyedwa bathi moya owodwa awukho umoya wodwa futhi yabo awukho umoya wodwa umoya nje uba munye umuntu ahambe nawe umuntu nje ufika nomoya wakhe nendlela yakhe uNkulunkulu kodwa bathi ziyenzeka lapha bathi uthole nje lamafutha manje okubuhlungu ngoba nekwenzeka ebandleni elilodwa akwazi thene the spirit uthi uNkulunkulu angasitshala ebandleni elilodwa ngobani amabandla emanga thina sibonile thina kudlula abaholi emasontweni akade bephethene amabandla kodwa akubange kuze kufane ikubene kunjalo ngabe lezi inkinga lezi akade bake baba nazo abazange basibange ngoba njengamanje bagcine bona begijimisana bamba nenkantolo kwagcina ngangokubene kukhona owinayo kukhona odliwe ngokomthetho ke the spirit abakhuluma ngaso sikubani ke njengamanje sikulo angithi owawina enkantolo noma osuvela ashembeke lo owawina lo wena enkantolo yes lo kwathiwa isignature ivuna yena yeah so wasekwa ukuthi ke yena ke njengoba isignature ivuna yena kwalandelwa kwathiwa hayi ifojiwe nani kodwa kwacaca ukuthi ama expector angenayo eyilandela lento abantu abawo ochwepheshe kulezi zama signature bathi ayiyona yakho umnikazi wakhona so unyaziye lona lase aphila ngoba phela ngithi lento lehambisana nento ephathekayo imoto imizi indawo nendawo yokukhonzela nanani yonke lento iyabambeka ngesikhathi
kubhizi kuhanjwa ama-court kuthiwa asike sethi ukubamba-ke zonke lezi zinto until iqedwe lena hhayi wa-aphila-ke uNyazi la aphila-ke loliya ey'ndaweni yabo lo aphila-ke ema-court still lahluleka-ke yabo but mulalela abantu bakhona abasonta khona bayakuphika lokho yabo bathi hhayi into ey'bhalwa amaphepha lezi futhi ubaba wathi sigabe sawafunda amaphepha ngoba awamfuni nje bathi bayibona-ke ngoba alwa nayo ushem iy'nkantolo bathi ngoba phela zonke bathi yonke le nto balwa chef wenzeni chef kangaka Nkosi yami akafunwa angithi umuntu omnyama mina kade ngenza bawinisa umuntu omnyama nje kodwa omunye angithi angazi kade ngilwa kade ngilwa nabanye khona obuye washubayela basibiza ngegunguluzi-ke manje yabo bathi zingunguluzi so anglazi-ke leli gama yabo seke ngalizwa kaningana uthi siyingunguluzi so siyingunguluzi ashubayelele umbhemu mayishubayela uthi ivideo encane ngibone TikTok uhalf nje obviously mhlawumbe 3 minutes noma iminute uthi lo mbhemu kule ashubayela futhi uyishaya phela yabo uyishaya ngolaka impela uthi lamantombazane makuthiwa inkosazane yena uma nenkosazane usho ukuthi kahle kahle ushawa umona mhlawumbe khona intombi yamchitha into engisolayo khona intombi yamchitha eyayishela ngale yasese uthi sivulela amavesi amakhosazane mawuthi ethu zake ukushela vele imvulela iy'ncwadi ey'thize eziyimthetho kodwa bese kufika ingunguluzi imshele ingunguluzi akho mthetho aqome ingunguluzi uyasuka lapho ingunguluzi ayini ithina lapho umuntu wakhonza onyaziwe ithini ingunguluzi ongakhonzi like kaShembe ngoba laba bangakhonzi ngaphansi konyazi bona bamaphekula babizwa kanjalo amaphekula so babiza abaphekula so shuthi ke wena besuse engazi uthexoxa istory yabazi banendaba ke yabo banendaba lezi zabo otshotsha umuntu ungaka kodwa uxoxa indaba ayizwa ngomkhulu wakhe la umkhulu wakhe wayezwini but ayixoxa impela ngathi wayekhona mayixoxa yawo mayiseyixoxa uyixoxa ngathi wayekhona so uthi engathi ingunguluzi yamithisa inkosazaneke yasi sizohlawula thema isizohlawula le nkosa le nsizwa le wamukela ubaba inkomo ngoba phela ihlawulile futhi yalobola uthi masethatha lensizwe siyonikela noma yonikela kumuphi noma uthingo noma unyazi noma uba isiyonikela ngalezi inkomo fikeke lapha ya hayi ngathiwa ichitha ubaba ngazi noma inkomo noma izinkomo waswathi ngeke ukwazi ukuzonikela ngenkomo wadvula lapha uDeuteronomy 18 or Deuteronomy bangisazi ngisazoke ucheck leli verse alishilo uthi vula khona so engazi ukuthi lelo verse yena ngokusho kwakhe lithi kufana nokuthi uzolobola ngemali yamanyala noma ngemali ngenkomo zomntshontsho noma kahle kahle azimukelekile ngendlela eziqhamuke ngayo ngoba kuhlawulwe lengane ngoba isimithi noma sekulaliwe nayo okusho lezo zamanyala okusho ukuthi bengafanele ayimukele lo baba lezi inkomo even ukuthi azolotsholelwa ingunguluzi bengafanele ayivumele yodwa yabo so okusho ukuthi kahle thina basichitha ngale ndlela ukufuneka nje siyasondela singamthinto umntwana wase yes mase kwenzekile wamthinta angazi bathi kusho ungabisahlawula ungabisalobola mawuthi uyalobola ubaba khona ufuna ngayimukele lezo nkomo then ngabe batshetha ngeke sizohanya ngizosonta kuleli sonto isibandlulula nje ngoba sibandlulula ngempela manje yabo ngoba leli gama lengunguluzi mawuchecka ke la ku TikTok wami ungena kuma comments uyeza ukuthi abayi bachwenza zoni amakhosana lawo yabantwana bamkhulu bachwenza badelela abantwana bamkhulu abantwana babhombela bayisa lokho ufuna sikukhulume lokho abamhlonipha umuntu more especially ongalona iNazaretha yabo hayi bamdelela hayi baphendula ababodwa bayi oyedwa uvela wathi ingunguluzi ayikho yini uyazi lo muntu uthi uyachitha ngithi mina ngifuna inazeli egama uthi hayi ule ibambe lapha ukuthi ingunguluzi awumunye wakhotha ivesi
leli lomjuda nomsamariya wathi akudlelani. So njengoba ngingadlelani ibambe lapha waqamba amanga wathi emasontweni ahlukahlukene wathi eZayoni uyanqunywa uma kusho uthathe intombi yangaphandle noma uthathe insizwa yangaphandle waseZayoni wathi uyanqunywa. Hayi saphikisa umuntu yabo. So amaNazaretha mfethu somehow khona into yabo eyenziwa abazali abantu abakhonza khona not ukuthi ebuholini la ya kona ibona abaphambanisa lento yokukholwa. So kanti lento yokukholwa nje mfethu iyodwa, umuntu esimkhonzayo munye. bakubona ula inanda Hayi ngeke lo nje uyileader yabo kuphela, kodwa angifuni ukungena kakhulu kulezi zinto zabo, kodwa ke umuntu esimkhonzayo munye, sikhonza uNkulunkulu ongabonwayo. So ekuyena umuntu esithene umveli nqala. So ke nabo uma bethi bona bakhonza umuntu ola eduzane asazi ke, kodwa ke banezinto esithize. Isibusiso asisitholi enanda. Abaqalekisi bokhulube kabi Yabona baqalekisa vele athi inkosi kubusise. Abasebesho njalo kuyaziwa ukuthi hayi isiqalekisi banikelelana futhi kunomnikelo khona nje uqonde naleyo nto. uma wakhuluma kabi ngoba Mawoni mawumona umoya uyakwazi ukunikelela. Yazi lento ngiyazibuza angithi ifana la emabandleni la wethu lawa awusindisiwe nalawa amanye amaKristu. Sekumfundisa ame lapha epulpit ashumayela ubuthakathi, ashumayela imithi, ashumayela ukuthi abantu mabekuthakatha wara ashumayela ukuthi abantu mangabe ukuthi bakudlela umona. Uthi uyalalela leyo nto le ntshumayela ayikho kahlahle kutshala umoya wenhliziyo embi yabo. Uthi uphuma la uphuma usuyazi ukuthi uyathakathwa wena. Kunabantu abakubophelile ukuthi ungayindawo, kunabantu abanjani kanti akuve lapha so kwakhiwa. mfethu yabana kulesikhathi samanje asisenabo abaholi beqinisa. I'm sorry to say that kuba gcotshwa benkosi njengamanje abagcotshwa sebekhona kwilento yokukholwa for ibusiness. So lento yokuthene Kwahlukana amabandla nangu cameraman wethu wantshontsha imix esontweni wana amabandla. usanda kubona no carpet futhi yabona yonke lento kwelinye lamabandla owashubuka yabona inkinga ayiningi nje ayifuna ukucabanga. Wantshontsha nani kambe lama mic. Uthi no sofa, uthi kwa no sofa. No sofa. Uthi no sofa awuthunje abahlela lapha endlini. Ya mfethu yabona nje lento yokukholwa njengamanje abafundisi isesetshenzwa imali ikakhulukazi kulezi zinto zokukholwa, but lento yokulapha umphefumulo kakhulu noma beyenza kodwa isikhathi esiningi igudla into abekuthenene kube engazi ingahamba futhi ithinte imali njengamanje yabona. So ke babeke bakhotheke emavesini abo ke bathi ngokuhlala bathi phela imali yadingeka iyadingeka esontweni. bathi ifuna kulungiswe kwenziwe nje ePhasikeni abantu babhidi bakhokha nje ePhasikeni ePhasikeni ukhokhe. Ayike mina okwami ukukholwa aqinile kakhulu emalini. Phela ngithi kunale mali ekhokhwayo ukuthi ikwazi ukuthenga isikafu noma inkomo imali enjalo nokuthi kudliwe. Yeah, vele ziyakhishwa lezi zinto zokuthenga. Ngithenga ngizobapha 200 kodwa hayi ngoba nje ngizobapha 200 kodwa ke bethi ungaphumanga futhi kuthiwa sikhokho o 500 uma ungaphumanga awuphumi futhi kodwa uyaya khona. Hayi mina wami uNkulunkulu akathengisi ubese uyadla kodwa akuyona inkinga. Ngingadla ukudla kwabo bathi kunenkinga futhi ngingayiphumela nje ngiye esitolo ngiyithengele kwala nje showcase ngizokudla ukudla. Inkomo nje ezobe ihlatshiwe ngizoyidla phela izobe ithengwe abazalwane ayithengiwe umuntu othile, ithengwe abazalwane. Uma ngihlulekile akulona icala njabethi bangabuka asakhokhe lapho bathikithi nanani babantu abangcwabi uthi yale yonke. Angithi iyo yonke lento yokuthusa abantu ithikithi akuyona into esingenise ezulwini. Ithikithi kusuke nje kumnikelo ngasi kuyisikhwama nje, akuyona into ungathi ngeke
ungqabele kona ukuthi ngoba bengalikhokhi ithikithi ngoba uma silandela imali eyakhe leyo vele ngisho ukuthi ngithenga ukuthi ngizongcwatshwa what about i-service yami engake esontweni abakubali konke actually uma sekusuke sekushaya ukeyboard sengiyonikela esontweni abakubali lokho phela ushaya u20 yebo imali yami engikhiphayo upetrol ngofaka emotweni uma kuthiwa siye neshumi ke ngapha kulabo abasindisiwe uma ungayikhiphi ishumi abakurecognize uqola bonke lo uqola bonke baqolana lapho abonje bawungakhokhi ishumi awubalwa nje esontweni awaziwa yabo ngoba ufuneka envelope yakho bathwaphenqephenqe sekunamaqola nje kakhulu baqolana kodwa ke phela nabi indlela abakholwa ngayo noma ungalivula isona mina shuthena isonto uma sengisi ngiyadlula ngiyiphanda lengangifundisa ugqibeni ngoba phela njengamanje nje wayenesekulokhuza imali kanje nami ngabona ngicollect imali kodwa nje sekuphileka khona impela la njengamanje iqaba uzuthu izinto ezenza imali manje kunyanga nokuvula ilapho la kunemali eningi khona khona sizokwenza iplan ukuthi siya ngalapho engeke bro kodwa phela eminyangeni nakhona hayi ukuthi uzohamba uthwasi nje bese uthene inyanga nje usuqedile nakhona iba wide wenza izinto ube active bakubona bakubona abantu ngoba phela into yenza ukuthi ngithi mina ngapha esontweni mhlawumbe imali yakho iningi kodwa angidla ufuna ukuthenga itende fanele uthenga izituli ube nabazalwane ube nabantu neteam la eduze kwakho ube nabazalwane lapha kanye ngapha uhamba nje wedwa yonke imali muyishaya iqonda ngqo kuwena eminyangeni awuncenke umuntu la uphethe into yakho nje yokuthi hayi wena wenza 1 2 3 manje inkinga eminyangeni uba recruiter kanjani abantu ukuthi beze kuwena kuze into yakho ke ngoba phela kumele urecruitene abantu uzoharisha imoto bese uma la ephezulu emakethe imoto enkulu ufaka istika ngibobhaka ubhaka phela ngithi yena lapha isilonda hayi isilonda kuphela sebekubamba konke la king bakubamba kodwa bese kuba khona into eyodwa ogaba ngayo lesilonda naye hayi ukuthi ngizofika mina ngithene baba nakho ngifela uhlangothi uzoncenga uhlangothi uzoncenga nalo uzosijaya ngiye ngilapha mntanami kuzoba mhlawumbe o15 angithatha angigothisele lesohlungu usizwa unjani bese ngizo engathathi ingqondo sengathi ngishaya ncane ngishaya yabo leyo nto angithi hayi kwancancanyana ayike ake nihambe nekhaya anomkhothisa ke nakho lokho nimphuzisa imoto kuyahlula ningifole sengiyaphoda sengiphumile u10 15 to 10 ingene ushiyile imali ayibuyeli imali yomnyango ukubethela abajo 7000 ayibona nje makuthiwa sihamba zobethela masibethela imizi ewu2 ngesonto siyazi sino14 ukubethela vela akukho into etheni ukufika nje ufaka izinto ikhonkwane singayishaya kodwa imali ngayishaya ngoba wena umuntu onakho ukwazi ukuxhumana nabantu ngiyangena nami ngiyangena phela ngafuqa so Lindani unengane ngizothi unengane yokuqala kusho ukuthi unezingane uthi wow kulesa story sakho uthi wawusanolonda so unengane ngamanje about 6 ayo matasa nomfana naba 19 awuxoxe lesitori sakho somfana una19 ngoba ikhona into ethe ukuba seceleni ngaleso story sakhe njoba ukhulume ngolonda lo mfana lo ithini indaba yakhe awuyixoxe nje sizwe so le ndaba ke iyatrenda nje kakhulu kule minyaka leya kodwa ke sixhumana nentombazane ngisebest eCatholic kulento yamabandla ahlangene ke ngale minyaka bengisafika sajola nentombazane kukuhle kunjeya kwagcina ukuba siyahlukana ke kanti sihlukana kukhona ingane esiswini ngabuya ngeze ngasemakhaya eMaritzburg ngiseCatholic ngaleso sikhathi. 'Cause, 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 'cause
uma ngihambile sengithola ke amagama angilandelayo wakhulelisa umuntu waqeda wabaleka hayi ngithi mina ngiyazi lento bokhulela hayi bangitshele igama lento ukuthi usibambane ukhulela hayi bengingazi ke mina ke kodwa ngizolindela ke phela ngoba inamba yami unayo hayi kuye hayi ngingakutholi lokho hayi mase ngizayibuka impela ingane isikhona ngathi ngiya engakuthola wathi hayi akanangane nami hayi ke ngathi hayi okay hayi kwagcina ukuthi nami ke ngisingiyayelwa hayi yangangivumela ngaleso sikhathi ngayiyeka ukuthi nami ngayiqhubeka nento zami ngane mase ikhona futhi ngaphinda futhi ngayizama hayi ngagcina sengikhuza ke abazali ke bayinto bathi hayi ngeke wendoda awusuke lapho kulento lo muntu ingane inobaba wayo so ke usuka lapho hayi ke ugcina ke sengilwa ke futhi kulo minyaka ingane bisifunda primary befunda ngifunda 4-5 ngaleso sikhathi kwathi sengiyayela ku serious kwagcina ke eseconfirma ke usisi ngoba ngangihamba nosisi ngangizolo naye ngaleso sikhathi waconfirma kuye ukuthi hayi kwenzeka wakhuleliswa yimina kodwa ke washo ke izinto ke ukuthi hayi bengathanda ukuthi kube khona into emhlanganisa nami so ke kwakuthi ke ngoba ke nangu useyazi ke manje iyiphi indlela esokwenza ngayo ukuthi phela akhona ukuthi naye ngoba ngizombona elekhele kuza kanje ingoba uyazi ukuthi ingane eyakhe wathi hayi ucothene alindoda akazoxhuma nami uzoxhumana nosisi hayi thatha isikhathi kuze kuphele unyaka ayikho lento yokuxhumana nengane ukuthi usafuna indlela kwaze kwaya ke kwafika ekutheni hayi ngayihamba ngelokhuzana ngama-social work kwafika esigabeni sokuthi la khona hayi usisi uma bembiza wangafika bayithatha ama-social worker ayise e-court kuthiwa ke soyikhuluma e-court masifika e-court hayi wasijika isitori intombazana hayi wathi wamrape wathi ingane ibile khona yami kodwa ke ingane sithole ingane ngoba kade ngimrepa kwathiwa ke yama-ke kanjalo indaba kwathiwa asihambe ke siye unelungelo lokuthi usangafaka icala angibophe ngakho sayigcina-ke kanjalo kwafika abaseshi bangibiza sahlangana la ku-Loop Street babesuke e-Pine Town sahlangana ku-Loop Street bathi okay bazothatha i-statement kumi mayelana nedaba kanjena intobane eyareshwa sinengane nayo ngabachazela-ke nami ukuthi hhayi kukuthini ngarepha kodwa indaba isuke la bahamba-ke bathi hayi okay ngibusela i-report angilindele kodwa ukuthini uma liyangilahla icala ngejele so-ke kwaphela 3 months bangifonela sahlangana futhi ku-Loop Street bathi hayi bangibuyisele i-report ebuyile ijaji lithi hayi udaba lwami nolontobane balihlaziye bathi uma belandela yonke into yami bengiyenza ngendlela e-right ngiqale kubo intombazane ngakhuluma nayo intombazane ngaya kuma-social worker so-ke saze safika enkantolo bakufaka ama-social worker ukuthi hayi bafika kubo wakho untombane bangafuni ukuthi intombane avume kwagcina-ke sekutheni bathi hhayi-ke untombane into abayibukayo kuye ucreate istory ngoba nakho mina sengilwe nalento le ukuthi ngifuna ingane kuye so-ke icala-ke bayachitha into engekho leyo nginelungelo lokuthi uma ngisafuthi ngiqhubeke ngile into engane bangelela-ke indawo ekumele ngizihamba hayi kwathiwa ekhaya angisabe sengiyeka indaba yengane but into engiyijabulelayo since from there enganeni ngavela ngaleza khathi siyaxhumana manje ngendlela esixhumana ngayo but ngale kukamzali umzali akazi ukuthi sixhumana nje thina indlela yethu siyafonelana siyabonana ngendlela esibonana ngayo kodwa umzali abakuthandi lokho futhi abakwazi ukuthi siyabonana so-ke kumina lokho kuyakusho okukhulu kodwa akakaze-ke avakashe umntwana ekhaya siyabonana nje simithana la simithana khona sibonana yilokho sekukujabulisa kodwa waya emsakazweni waya nasephepheni ya indaba ethi yahamba yazi yafika nasephepheni into eyenza ukuthi nezigcina ifike nasephepheni emsakazweni
hayi no ayisicabangisi Oh bengithi yabe emsakazweni. no ayisamba yafika nje ephepheni kuphela nakhona futhi ngoba nami ngangiseke isicasukela phela ngoba edlala ngami untombazana ubona lesizwe Mkhulisi kaze mina ngithi phela ngiyamthusa nami ukuthi hayibo ngizo-expose mhlawumbe uzothu kwakuthi ke kuba namagama Ushadile intombazana. hayi wengashadile angashadile Ulotsholiwe. ngathi umfana wesenengane nanje leyo ingane yesibili leyo yokuqala wazi ukuthi eyakhe so kanti usekukhona le eyesibili so ke amahemini ngeze ukuthi ke since emveni kwalezo nsuku Makuthusha ngebhomu lengane ungenze njani esikhulile isindala? Ngoba uyazithanda ingane. So njengoba uyithandayo uthodayo impela ubuyithandayo ake ngibone uhamba nosabhubhu lakho la uhamba nalo. no ayikho into engingayenza but mina lento yobuntu nothando kuyinto ekhona kimi so ngingakwamukela kunjengoba nekunjalo ibhonde engingabe sengikhandile naleyo ngane so angicabanga ukuthi ingaqedwa ukuthi ingane akusiyona eyami because nayo ikhule yazi so ngaleso sizathu ngizama ukuthi khona sekunjalo singakhona ukuthi siqhubeke thina nebondage kodwa khona sengazi ukuthi ingane akusisiye eyami Hayi ngizwa wakwacela noma lobona. Uhleka nomuntu wakubuza into eqondile ukuthi wawacela nomuntu walobona. ngeke ngacela Kwenzakala. ngacela phela kwakuthi ke ngaleso sikhathi ke kwaya kube neyaphela ke into yethu nalomuntu esasinayo kwaphela njengamanje ke futhi ukhona omunye Osincelile esengidlulile futhi kube wakhe yes so hayi yazakala. Kuthi angilule kodwa ngiyayeka. Angiyeke endleleni. amen Yeah. So uyakholela umshadweni. Isiphi isizathu futhi esikwenze mhlawumbe uthi uba late ukushada? Makuthiwa njengoba uzoshada nje. Ngisho manje ukuma late 30s. umshado into yami ekade nje ngayithanda nje kudala so ukuba nenkosikazi kuyinto ebalekile uma umuntu wesilisa special ke uma umuntu ofana nathi ke sibe sihamba lezinto zokukholwa sibe sifisa ukuthi sibe kwibusiness ekukholweni kuyasinikezela isithunzi uma usuke ushadile kwibusiness iyawenza umsebenzi wakho ukuthi uhlonipheke futhi ungamoshi imali noma kanjani nje ngoba yonke into uyenza uyazi ukuthi unomama so unekhaya futhi so imali awugangi nje ngayo Yeah. So lo umcelile manje uyabona ukuthi ayinibheke emshadweni. yeah uNkulunkulu umnikeze umuntu engicathene uright angisho laba abanye kade bengekho right bebe right nabo ngaleso sikhathi sabo kodwa naye futhi lo uright angifuni uqamba mama Ba yini oyithanda ngaye? umuntu oquiet umuntu okhuthele Umuntu ukhuthela uyawasha uyaclean phela. uyawasha uyaclean futhi akenzeli mina kuphela nje uyayibona Yeah. so uyazi ukuthi nginengane uyazi ukuthi nginekhaya uma efika Ulimukele lonke lo lisabhuzana. uthanda mina phela uma kusekhulunywa ngothando nomuntu osuke ungazinikela kuye nokuthi ungamenza umfazi kusuke phela kukhulunywa Mfana wakho wabulala ayini yami la. Ulibozwana nalonkosikazi njoba uja ayinele la. Izokahla ayini. Ngibila lo muntu lo yini inkinga yakhe. ayashibile
Ilama ironbot lawe enothenga go my friend la. So iyashiplika yawo. Yeah. Hayi kuyazwakala. So umusic ke njoba uthe uke wathi ukuphusha wasuthi ukuhlehlayo kancane yini ekuhlehlisayo njoba washo ukuthi abanye baphuma bahambayo bamabishop abanye ngala benza okunye nokunye usanayo indlela ukuthi ungabuyela ku music mangabe ubuyela yipi indlela ocathi ungawungena ngayo manje makuthiwa nje uyangena manje na mfethu angikuqamanga kulesikhathi samanje umusic ufile music awukho so osenza umusic manje uwenza ngokothando nanokuthi ke mhlambe ke kukhona akuthize yena akuthembile kodwa ke njengamanje since kwavala ama music ngoba phela eqinisweni uma siku music usuka uzosebenzisana imali yokugibela imali yokhokhela ama backing vocalist imali yokhokhela istudio akupheli lapho kumele ubuye lapho uzogaya umsebenzi kumele ubuye lapho uzoyimaketha kuzokwazi ukuthi ekugcineni kubuye yonke le mali obukade uspendile so ke kumele ubale zonke lezo zinto uma uthi ngempela if ngiyaqhubeka njengamanje nomculo le mali engaka engispendile la ngabe izobuya yini na asikhulumi ke ngo 10,000 esikhuluma ngemali yestudio kuphela ekhokhela nje uengineer nazo studio leyo osuke ezophatha iproject yakhe imali yakhe le khona ngoma wayenza kulo enokuba yi-10 kunhlaka kwenzakalani naye so ikhona mfethu izona zonke izinto lezo ukuthi ngikhiphe kabi ngonyaka odlulile angakayikhiphi bengike ngangaba namali last year but kodwa ngithe uma ngithi nakhona futhi into yangiphuluma yithi one of the guy so kade ngithi ngiyozaba ngiyophusha lapha komunye yemsakazi ngabona ukuthi makusamba kanje noma umusic usonje kodwa channels nama community radio at the same time futhi ukuthi nje angiphele so space lo 15 minutes sekumele ngikhokhe futhi ukuthi ngizophusha ukhokhele ba phela ukhokhela yena umsakazi lo oqhumana nathi nofuna akuphi space wena kade ucela isikhathi seyona yena usho manje usefuna izango zakhe ubalo hayi ngeke igama lomuntu akubizi kodwa uyikwala hayi ngeke igama lomuntu akubizi no phela ngisazomdinga ngenye la so ke uma ngingamshawoda ngisho igama lakhe so ke sengomuntu omubi shiwa nje ngeke usakwazi ukusizakala nje ngisizakala so nalokho nakhona lapho hayi yena kuphela ngoba njengoba ngikhuluma ukuthi ngike nga professional phela emculweni so ilanguage yakhona vele la emculweni kusho mabasithola kabi kanti ubroke now ayewangithola ngibroke kodwa ngempela ngalolo langa akuhlangana ngathi mangithi ngiyamchaza ukuthi indoda yanginenkinga wathi manje lento uyayifuna la hayi ngaphuma kwapho ukuthi ngiphume ngilandela ngama voice note ama SMS ngabathi ngeke lento iyimpi ufunani ufuna imali ayiphoqa ukuthi ngakusiza baye kumele ngizame ukuze ngimnikeze yabo wayesekwenzisile interview ngaqeda manje njobe kufuna imali nje usuqedile sengiqedile wagcina umkhokheleli phela umuntu uma kuhlasela eleke ekulandela esithi iyona ke then sibese singafuna ukuthi sisiza ama-artist ngoba siyamsiza simenzela i-platform phinde futhi at the same time sithatha isikhathi sethu siyariska ngalo msebenzi wethu mina bengikhona umuntu ebekumele angene la uyabona ukhuluma nje le language esiyaziyo ngimdala nginayo mina lento mina ngiyayazi ukuthi kade ngaqala ngiphusha kulento ngiyathi into engekho ama-community radio siphela thina iwona sibheke ukuthi asisize then if ngi-right yimi ekumele ngibonga yena ukuthi cela uthenge i-drink ungabe engathi lento osenza yinto eyimust or into engathi bengithenga isikhathi yabo so sometimes ama-community radio abuyene abhede lapha abanye babafowethu so siya-understand ukuthi nabo bakhala ngokuthi abaholi kodwa-ke musaphela ukuhlala kumi ngoba nami ngizoyizamela especially ke kula malanga babona umculo thina unjalo
so sesikhuluma nge-single track la not i-album usho mawusukhipha i-album yokhokha ukhokhile kokukhokhile but yayi-right ingoma ibe-right kakhulu so ngisayimisele ngokuthi ngiyikhiphe so ngoba ngiyabona isima asafani nasekuqaleni manje ngisazoqhubeka nayo ngoba la ngayirekhoda khona izinto engangazisa kahle ezinye zazo not ngoba lithi ngangigxeka but uyidlale kamnandi mfowethu i-right kodwa-ke nginalento ethi kumele into idlule ezandleni mhlawumbe zibe mbili zibe ntathu ukuze abantu abawo-enjina ukuze iphume ilento leyo nomunye awubhemi angibhemi wayela izinto ezingangifikelanga but ngifikile abafowethu ebengihlala nabo kodwa-ke akungifikelanga ukuthi ikwenze bethu uyahlala abantu abaphuzayo anginenkinga nje futhi nayo bathi insangi iyasiza nje bathi lapha nalapha bake basho njalo bathi iyasiza lapha nalapha so wena yini ungathi ukuyithinta mhlawumbe yona hayi ngeke njengoba ngisho thina kunezinto engingakhonanga ukuthi mina ngifike kuzona hayi ngoba kade zingafiki phambi kwamehlo ami kodwa-ke yeah ngidonsile nami iphokoda angizwanga ukuthi kuleni ile special content special ukudonsa ugwayi hayi ukudonsa insangu bathi khona lokho kusadukako mabe yeah mhlawumbe usho ukuthi bathi mina basibheke ukuthi ngawo sane ngaqhebe khwehlela kwaphuma inyembezi hayi yabothi ayikho lento hayi kayenze phela yeah hayi sana ngakhwehlela hayi yabothi just of time lento hayi bathi hayi amaphapha akaseyasayitshitshi kuthiwa kuzoyisa iphula lokuqala esoke seqala manje angena manje esengenayo manje hayi ngeke no hayi zangigeja lezo zinto ikhona intombi yakagila othi nje muhleli thola ukuthi uyabona noma usunayo umuntu othi cha ufisa ukwakha naye kodwa ubone nje lento azona yangigila yangiphazamisa umoya wami hayi ngeke mfethu no mina ngilo bhuti lo obethi mina ngithandana nomuntu so ekugcineni sihlukana noma kade sixabana ngaleso sikhathi kodwa-ke kukhona lokho okubeka uvuke okugodwa noma ukuthi hayi kona hayi waye-right bandla ngoba phela umuntu akamubi wonke kukhona lokho okunye kubuye kube khona so kuye kwenzeke ama-exam amanye ngike ngihlala nawo sisabulisana nje ku-right umuntu nje engathene ngiyisitha kuye ilo ma wengane yami futhi nakhona uma ngithi ngiyabula wokuqala uthi yinto esibangayo ngithi nami singabheka hayi udrum rape hayi khona lento iyona phela inkinga le wamthatha ngendluzula hayi ngeke sasithanakela nje kahle kuhle nokuvakashelana sasivakashelana nje futhi kukahle nje akho rape ingabano nje yaba khona mhlawumbe sekuba khona ukuthi sesiyahlukana ke ngaleso sikhathi sekufika leli bhulukwe bawaba nephuthu wena nomyena angazi la iphutha lokujolo ubalo suke enephutha lokho bawaqoma wena uma ngizobamba umuntu wami nomunye umuntu owamthola nomuntu ngamthola nomunye umuntu so kanami ngizokhamba ukuthi ngizombheka so ke uyakholelwa kwi-true love ngiyakholelwa ukuthi khona ukuthi khona kulento ekuthiwa unconditional love uyakholelwa kuyona kusho ukuthi uthando nje olingenawo umgomo nambandela uyamthanda nje umuntu angidazi angakaze ngahlangabezana naso so mina uma ngizoshela umuntu ngumshela ngokwenhloso sonke isikhathi angakaze ngamshela umuntu ukuthi hayi ngiyamhalela ke ngifuna nje yeah so ke sonke isikhathi uma kade kodwa omunye uzothi mhlawumbe saqoya into bezu-30 kulo 30 ogwa unenhloso uneplan nje ukuthi hayi ufuna ukulobola lapho ukushada hayi ngeke omunye kuphela ubuka intombi nje emkahle
ube nothando hayi ukuthi ngithi ngifuna umshado ngibe nothando olwani uthando mangabe nileni lento emshadweni eyomshado wena Sandile kuyinto yokuthi ivela usungaphakathi thina ayingeke lo mntwana umuntu engicathi ngingamenza umfazi thina uma sishela sisuke sisho ukhona ukushela lo khona ukuthi hayi ngishele ngithande into enhle so noma emkahle noma lo muntu ngimthandile uyayibona then uthi uma suphathi nothando lwenu ubona ukuthi hayi lo muntu yazena ugudu umuntu ongakhona uthumeze uyayibona lento so ke lezi zinto ke beziqala ke kanjalo so uthando luzisho lona ukuthi into yenu ithini niyaphi ngayo yeah angicabanga ukuthi bese kuba khona ke lokho ukuthi umuntu ashay njengakokomnyama manje yabona manje sengifuthi ngibe nomfazi sengifune ngathi uma khona into eke yenzeka kade ngibuka in the story lesi uzalo ngibona lokuthu umondli angilibuka kakhulu uzalo ngenxa yokuthi story sakhona sibuye siphambane nje yabo so umondli wamithisa intombazane engazi uNosipho usho ukuthi wenza nje ubushomeshome ngoba wayefuna ukumitha wamithi the semithi kanje awusehlangana nomfundisi kusekungisela umshado uyasithola istory hayi wamitha kanje lo umfundisi athi akunanke mina ngithanda wena nayo leyo ngane lapha eswini nje ithatha ngikhulisa baye umondli athi nje angifune engane nje angifuni into ezongihlanganisa naleyo ngane khipha leyo ngane athi lo ingane ngiyayigcina eyami wena uhlangene nabe ngikwazisa nje iqhubeke istory okay into eyenzakala emva kwaloko umondli usene interest enganeni lezisikhathi sihamba sene interest kuyona yonke into umbuzo ukuthi wena ke Lindani thu wena uthatha umuntu onengane kanjalo ungahamba nayo neex yamemo wakho kanje thola mhlawumbe ko check ingane kokwenziwani phatha uyafika uyambona phatha nihlangana naye endleleni thu hayi ubezozwa mayelana nomntwana hayi ngeke bese cha mina ngiqama le story nje sakuzalo nomondli nogwala hayi asamsani nami mina into engeke ngize ngayivuma nje le ukuthi njalo kunendoda esizokhonqonqo hayi bengisazobona ingane ukuthi iraji awukwahleni hawu aji ngelilanga ngizothi ngifika uhleli nomuntu wami la uhle lapha usofole pheshe akahleli eduze nje angithi mina ngiyangena bengingekho ubezobona ingane sekungimfica la uhleli nomama nansi mina naye bengizobona ingane yini le mhlawumbe ilanga ngimfice ethinta isisu athi bengizwe ingane likhahlela ngobani abathandana unabo ubufakazi uyamthemba umema wakho mina ngidoda yakazulu mina akukhona izinto mina engingasithatha futhi yena angiyona insizwa le engathi ngithambile noma ngilensizwa le eromantic mina ngizalwa emakhaya kwaXimba la ngizalwa khona so nje ngikhule nje ngezinto zesintu so lento yokuba romantic into engayazi so kukhona omnisi sesike sakhetshana naye ebengizwana naye sigcine siqabala ngokuthi angimncoma ukuthi muhle uqoke kahle angisho ukuthi ngiyamthanda kodwa ngiyamthanda yabo so ke sabanga lezo zinto lezo kwafuna ngigcina ihlukana manje phela angikwazi njalo mina kuzothi mepostile ngincoma wazi waqoka kahle wazi wamuhle yazi akufanele leyo ngubo uyibona nje leyo nto leyo umelukile awubazi wamuhle umbuka wenzoba leyo makeup ayiweyishayile izipho zakho wow ayibona nje lento so ke izinto engekho good kuzona but not ukuthi ngoba ngithi mhlambe uthanda lo uthanda lusuke lungekho kufana nokuthi ngike umqaphelo ubekhala kuqala ethi uma eyocula awu angimncoma azabuza kodwa amagwala ngishayene kanjani hayi ngithi amqaphelo bayi performance yakhe ibe right kodwa ungathi ibe right kanjani kodwa ungangncomanga awu manje angikwazi ukwenza lezo zinto lezo zokuthi ngincoma umuntu but kodwa ke ngokungaphakathi kwenhliziyo yami kusuke hayi ukuthi ngisuke ngijealous na asike sihlalele kule amasonto ngifuna sike sixoxe lesidingide nje ngine interest kuleyo nto ngoba
ngikuzwe uthi usumani uyasonta nje manje ngendlela yakho ngendlela obuka ngayo izinto. So naye ingane yakho umfana wakho ungama-advise ukuthi akhule ngalisonto. Ukhula ngesonto kwentana e-right. Into eyenza ukuthi ngincoma ukuthi ukhula ngesonto ku-right. Isonto mina ngilithathisa kwento engithi iyasiguide ukuthi uma uyingane ukhula nansi indlela e-right yokuhamba. But as much ukhula usubona nane usukhulile usumdala ila ke khona ke usuqala ubothi no la imiqondo yethu nje idonyiwe la kodwa ke idonyiwe kanjani kunezinto phela into eyenza ukuthi nesibuke izinto ngenye ilizwi ukuthi okay emasontweni ebene zihambe ngenye indlela obothi ayila ayi izinto azihambi ngendlela ekuyiyona yona noma ngendlela e-right yayibona. So ubothi okay la kunezinto esithize esiphambene omunye uzothi kanjani ngoba mhlawumbe ngizoyichaza ngokwesonto sike sikhulume ngesonto mhlawumbe eligqoka uniform yesontweni Sunday uye bese kufika isikhathi la kuthiwa fanele uthole lento fanele ufake ivathu ngokuhlukana ke ngokwama group angazi ngibiza ngani mhlawumbe ulusha mhlawumbe udodana mhlawumbe umama yabo ngokuhlukahlukana nephika nazo ngiziyahlukana. So yiloko kuzothiwa kwenzela ukuthi u-identify ukuthi ukuluphi uhlangothi siyanikela into enormal leyo wenzela nawe nebusiso zakho ukuthi ubusiseke ngokunikela. Hayi asitholakala nginikele nebusiso. Hayi asitholakala nginikele ibusiso ngokwami. Angifuni ukuthi ngithi ngiyaphikisa nabagcotshwa benkosi ngokwami. Lento yokukhola mina ngiyibuka indlela yami. Hayi ukuthi ngiyaphikisana nendlela yabo ama leaders akhona mina ngiyaphikisana. Isibusisa awusitholi ngokunikela. So if ngingatshela mina ngami la ngibuya khona so ngikutshele izinto esengisi-achievile empilweni kodwa hayi ukuthi ngisithole ngokunikela angisitholanga futhi ngokuhlapha kusebenza nje ngikuthole ngokusithuthuka sami ngokusebenza kwami. So ke isibusiso nemali itholakala ngesithuthuka somuntu. Yes, not ngokwesonto not ngokwemfundiso wakhe esontweni cha akunjalo. Bathi ukuseva nako kuyasiza. Unsika nje wayengitshela ethi ukuseva nje kunomthelela omkhulu kabi. Lokho ya. Uphiya ke ucameraman wethu. Yeah. Ake sithi mhlambe na iyona ndlela akholela kuyona. Njengabo nje uphathele umfundisi iBhayibheli uyombekela lapha epulpit umsulubuso umjuluko esejulile kuthiwa ibusiso ezidedeleka lapho kuthiwa impartation njalo bathola bathola bonke bathola nakazi phela nsika nitholani ake sileke iBhayibheli sesikhuluma nje ngalo ngoba eso ya khuluma asike sizwe manje lethini ke yizo mangikhumbula kahle kunendaba elapha endoda eyahamba nendoda isulele okunalena uma ngihamba ngigcotshwa kaNkulunkulu nesiphiwo sokuthi yonke inyanga evaliwe iyakwazi uma ngisondele eduze nomgcobo kuyenzeka ukuthi nami amafindo ami kade ngiwaphile kwazi ukuqaqela. Okwesibili futhi wasezweni lo owayehlala nekhefu elidala eli nayo inkosi uSolomon noma uSolomon uSamuel njalo elokhu embiza ukuthi hayi usuku lokudlula ukuthi hayi no Nkosi uyangibiza Nkosi uyangibiza hayi inkosi leyasemhlabeni inyama imibiza kubizwa uJehova ophezulu. So manje ukulalela
kwazi ukuthina kwazi ukulalela uJehova ukwazi ukulalela umuntu ongaphambili ehambeni uke waseva umgcogco wenkosi ncane sengiye ngamkwazi uba ingane ukuthi ngiseve siyabonga so kukhona nje okubonile kumehluko ukuthi usondelile edodeni kaNkulunkulu kube khona umehluko kakhulu especially nangisebukhoneni ngoba ngingase uhambe indoda kaNkulunkulu kodwa ungenayo into i-character indoda kaNkulunkulu so ukubona impumela ungenayo no-character indoda kaNkulunkulu uzohamba nayo impela kodwa i-character yayo ingakwazi ukuthi manifeste kuyo. bengizothi wena nsikane ikubene isikhathi besikhona bengizothene njengamanje uma ngisuke ngithi mina kukhona engikuachievayo ukuseva kwamene ubishop wami ngoba thina ke Zion siseva ubishop uma kushuthi mangiseduze kukaShabalala so kuzomela ngazi ukuthi okay kuba kwami seduze kwaShabalala ngibenefitile yazi ngathi mangisondela kuye ngasibona ngithola umsebenzi ngabona izinto zami ziqaqeka nje zibalula wangixhumanisa nosibani izinto zami ngabona kuyinamhlanje yazi mhlawumbe ngiyasebenza nje through yena ukusizakala ke lokho ke kodwa uma uzothi ene mhlawumbe uzoxoxa ukuthi ubone ekhaya lakhe izinto noma ubone bese kuthandazeka kakhulu uyabona so ke akwazi ukuthi ene usizakalile ekutheni ubone ukhula enkosini wasibona usuqondane lento yokukholwa ngendlela yes okunye kwakho nakho ke lokho ke ukusizakala kodwa njengamanje into esifunayo ufuna into ephathekayo angeke phethe umsebenzi yabona manje sisebenzela ukuthi nemele ngibe nemali kuze impilo yami ibonakala nami ngumuntu ngiyaphila kunezinto esingayiqondanga futhi ukuthi awukwazi ukuhamba noNkulunkulu ungahambi neminyane yakhe mase ufuna izinto ezifunayo engazenzi so ayishintshe iminyane kaNkulunkulu nekhaya uqedileke so wena Nsika kusho ukuthi zonke into zikaNkulunkulu uthi zithengwa ngokukholwa kwethu zonke izinto zikaNkulunkulu zithengwa ngokukholwa kwethu okusho ukuthi ukuze umukele izinto ezithize uzimukela ngangokukholwa kwakho lithi iBhayibheli ukukholwa kuvela ngokuzwa okay nayo into engizoyibuza mina Nsika makuthiwa kunomuntu ongakholwa leyo nto leyo i-apply kubantu abayesontweni noma i-apply kuwona wonke umuntu ophilayo ngoba wonke umuntu ophilayo kaNkulunkulu wonke umuntu ophilayo kaNkulunkulu kodwa sonke siphila sikholelwa entweni engafani yeah obeka ekutheni uma ngikholelwa esihlahleni so okusho ukuthi uthi once mina ingqondo yami ngayi-apply ekutheni ngikholelwa uNkulunkulu then useyangibind ukuthi sekufanele ngenze imiyalelo yakhe kufanele so once ngangayenza then kusho ukuthi kunezinto engeke ngiyimukele futhi kukhona izinto engeke uyimukele yize noma ukholelwa kuyena kodwa ungayiphili imiyalelo bese kuba nomuntu oyimukelayo izinto lezi engiyifunayo mina ngingakholwa ngikholwa zimukele umuntu ongakholwa ngenxa yokuthi ukholelwa kwezinye izinto phela masike khuluma iqiniso yonke into la emhlabeni kaNkulunkulu yes umhlaba nokugcwala kwawo yebo okusho ukuthi yonke into ekhona la neyenzeka kubantu uNkulunkulu ovumayo bathi uzothi uNkulunkulu kanjani umuntu ekwazele umsebenzi lesitho sangasese engakholwa kodwa uyasebenza kamasipala uright ke okusho ukuthi angithi bathi okay ishumi ezenzani ishumi no asingangeni ya ngifuna vele siye khona siyaya zenzani ishumi ngokwazi kwakho ishumi noma ngeke ngisakhumbula kunencwadi lapha koManana eveza ngokusobala la kuthiwa siletheni ishumi eziningi ngokwami ishumi azizona isibusiso futhi azisilethi isibusiso into eyenziwa yishumi ukuthi uma unenkampani encane into engayenza ukuthi ukhulisa leyo nkampani nanokuthi uma uthola amadili ishumi zikwenza ukuthi ungatholi idili ezoqhumisa rather uthole idili ezodablisha iprofit yakho ake kuchusa ukwenze konke kodwa still ungayitholi zonke lezi zinto umbuzo ukuthi umzali wakho uyamthanda yabona ukuthi asidlule Lindani ivela ayiphelele mayichaza nje ayiphelele iyashort ya kona iyashort
lezi zinto besine angivuqamba lezi zayo ngeke ngithi mina umuntu njenga namhlanje futhi kuyisifiso sami sokuthi umuntu singabe sisagxekanini manje sithi siphila kulomhlaba inkolelo yami engikholela kuyo angifisi ukuthi kube khona ngelinake umuntu ongathi hayi ngeke wethu usuphambukile yazi nekade uza kahle kabi kade sikwazi thina ne uyinceku ukhona besikuhlonipha kabi lokho lokho akuchazi ukuthi yena uma sengibona izinto ngenye indlela ungabusangihloniphi ngifikele ileso sikhathi hayi ukuthi ngisukile kakhulu kuNkulunkulu kodwa into sengiyibuka ngenye indlela ngoba ngihambile ngokuthembeka kuNkulunkulu but kodwa uma uzothi ungathembeki ngoba usashaya ingane leso nto angishayanga ingane esontweni ingane kuphela ngoba kade ngikhola kufana uma kwazi ukuthi uyakhola akuchazi ukuthi phela usuke umuntu nawe ungeke wenze into mina ingane zami omabaza akubona baseni lento besihamba iketana ngiyibona lento mhlawumbe sisibawushile kulelo bandla thizeni ngalapho kuphela abantu bazi ukuthi so usazwana noma bengane zakho ngiyaxoxa hayi sexoxa into yenza ube ngifuna kade ngibuza lento yamawe ingane ubaba wengane oseceleni nani bengibuzela kuleyo ukuthi njoba nixoxa akekho lotsholiwe noma oshadile hayi ngekho salotsholiwe manje bad labantu manje bayiqomela kuphela hayi izinto eziqomela kanje so nje sisaxhumana mfowethu kahle futhi akunankinga nokuthi ke phela ayisekho into esithini ukuthi ke umuntu mina ezike ngubaba othanda ingane zakhe so iyona into esixhumanisayo kakhulu ukuthi mangifuna ingane ayibo ngisizeni bo ngibolekeni bakusho baxhumana njengoba usho nje baxhumana wena uyaxhumana noma wengane zakho uma ushade nomuntu onengane ku right naye ukuthi axhumane nobaba wengane yakhe yabona umuntu masuke seshadile kusuke sekunzima but angikhulu sinekho ngoba kodwa umuntu mase eshadile nokuthi ke kukhona lento ethi abanye ingane mase ishadile kumele isale ekhaya kubo kwakhe umuntu what if uthatha vele umuntu ongenakhaya so ingane awukwazi ukuthi ingane uzoyibonela phela futhi awuthande noma ungathandi ingane yakhe so kuyakuphoqa ke ukuthi ingane yakhe uthanda yena isondele eduze kwakhe let's say njengami nje ingane yakho mhlambe uthatha umuntu ingane izalwa kaMthembu so uzoyithatha ingane ibiza isibongo sakaMthembu ake eqinisweni vela yona eyami ingane angithathi mina ingane ngithatha mina uma wengane but waba legala ukuthi ke uma lo muntu engimthathile akanayo indawo azoshiya kuyo ingane so ke sengithi naye akunankingi izana umntanakho uvotile njalo ubuyile esitelekeni ska Juju yeah ayangiyanga kodwa indaba ngoba wayelwela nini bengimsupport bafu bengibuka nje kuma TV umsupport uhleli endlini no phela bengazena ngizothi mangiphuma ngithi ngiyapha bebengekho abantu ade bedwetshwa kanje thina ngasekhaya kodwa ulo vele kuhlela amagwala kodwa nje thina asijwayele thina ukudwetshwa ewila ingeke noma singahleshwa ikhansela kanjani konke nje kusuke nekurent dala enhlupha amakhansela hayi elilodwa phela thina ikhansela esinalo vele sithina siphethe ukhabazela uke wanhlupha cha phela ukuhlupha kwakhe uma singatholi imfuno zethu umphakathi yeah yilokho kuhlupha kwethu kuthi umphakathi uthi hayi uyayirelaxela usikhululeke mayipho yini ngamshintsha angikwazi umphathi waselo waba njalo unjena nje umphakathi wethu so njoba ningazange niyeke esitelekeni ngokwazi kwakho ke nahlala nabo TV bagxuma ke lapha onsika negenge yakhe bagxuma so umbuzo ukuze kutheni uzovota uyawuzayo uzovotelani
angakazi ukuthi ngizovotelani uma ukuthi ngizovota kodwa nje kusemnyama njengamanje kodwa ukhongolose ngamvotela hayi ngeke ayikho into engithinta kakhulu kukhongolose ayikho so mhlawumbe ungabheka ngala konkatha EFF inkatha yes inkatha either umalema labo bantu bothu umalema yini oyithandayo hayi uJuju indoda khonayo ukuthi isilwele ezisingabantu indoda esingathi nje iyalimela iqiniso ifacane nendoda esatshwaye eRamaphosa imtshela amafethu semdeli basikhola ke egcineni noma engayithola lento ayifunayo kodwa uyayiphimisa ngomlomo wakhe alo futhi akhombisa uyayifuna lento so ke yini ongayithandi ngayo unodlamo ke ile into le abantu abaningi abakhala ngayo bayamthanda uJuju yeah wena yini oyikhala ngayo indlela ayiyo so umuntu obukeke engathi unodlame kodwa ke wathi ngelilanga uma ekhuluma wathi ne akathethi eseparlament babemkhuza wathi hayi noma ungasho uyephi kuma video nje akho wonke indlela akhuluma ngayo ukhuluma kanje kusho njalo thina ke sithanda umuntu okudla mina ngendlela ke izinto uthe awangabusaba khona amabhodi asivele nje sibe into eyodwa ko Tanzania Congo Malawi bangangena nje baphume la eSouth Africa ya ngoba vele nebangena baphuma ya uthe akuvele kube njalo one time ya uqinisile ngoba mina ngingakuyela ngalokho ngoba vele amabhoda lawo esithene akhona ila khona ne abantu laba bokufika abagcwele la eMzansi abangena sincwadi abangena khona emabhodeni so kubuka njalo ukuthi ne awasebenzi mase kunabantu ne abakhona bangene bese so kusho ukuthi ngingabekwa kube semthethweni nje ukuthi indaba yebhoda nje ayikho if kuthena uhulumeni uthi akanayo enye indlela yokuthi alungise lento yokuthi kube khona abantu abeqaya bezela no yena angithi yena usho lokuleyo ukuthi njoba sama Africa akayibungela liso lokuthi vele sekonakele uyibuka ngeso lokuthi sama Africa sinsama Africa sonke asikho isidingo sokuthi sigcine mhlambe sihlukaniselwana umuntu waseKongo waseMalawi Zimbabwe siyinto eyodwa sonke so kusho ukuthi sinsahlukaniswa abelungu asilungiseni leyo nto thina sihlangane sodwa sibe umuntu oyedwa uyayiphasisa ke impela le kodwa siyena umuntu oyedwa ayiphela sinyama sonke kodwa ngoba amalanguage asifani so sofunda ngendlela president ethu futhi ne awafani bathi bona ke mabeza la eSouth Africa kulungile abangene ngokukhululeka nathi masebe sihambe ngokukhululeka ilapho la ngingazi khona kodwa yena ngisho usakhulubela thina into initiate umalema leyo but laba abanye president hayi sebevumile bona abavumanga eGaza ukukhuluma leyo uMohammed Gaddafi waseLibya abavumanga ukukhuluma one currency one president as America not America South America that's the concept so abelungu batshela okunye basebenzisa okunye nabo benza okunye afaka amabhoda awekho hayi kuyazwakala cha mfowethu ngingasho ukuthi ziningi into engifunda kuwena more especially ke mokhuluma ngezingane ukuthi ingane uyazithanda so mhlawumbe sesizoyigoqa lento ukusebenzela izingane zakho ukuthi unaki izingane zakho uzondle wenze okusemandle nakho uthini ngaleyo nto more especially kuthina abantu abasha nalabo abancane bangangabonsika laba ngoba nayo usenayo abantu umntwana so uthini kuleyo nto nendaba ukuthi alento nje umuntu akhulisa ingane yakhe ayikhulise futhi ngendlela eright enomthetho unabafana manje seba ama teenage more especially lo se high school lo kafike la wabulala ayini yami so lo ngisho ukuthi
yini obafundisa yona ukuze bakhule babe kuthi nawe uthi wenzile amaphutha but still uyakwazi ukuthi uyicontrol ezinye zezinto ungazenzi kudlapha. Njengamanje mfethu angifuqa manga impilo yanamhlanje thina ke sibe nebhadi ngokuthi sikhule obaba bethu bengakhona ukuthi bakhulume nathi ezisiyingane kubona ukuthi basiluleke noma basiyale. So nje asithola ngalelo thuba nelokhu sinike sibonde nesihlalo nje nobaba into thina esingayazi le nto le esibabona nje ngaleso sikhathi yabona nje bahambe bayophanda besebenza akade besebenza khona. So ke engakusho nje kuba bonke nje abafowethu abanengane ingane mfethu uyithanda ungenamali uyithanda imali ikhona. Ingane ayijabuleli kakhulukazi imali kumzali jabulela uthando kuphela lokuthi umzali uyayithanda kufonela ingane ukuyibiza ingenamali mayihlala kumawayo ikuvakashele ngekhathi zamaholidi lokho iyakujabulela ukwakha ibond ingane nomzali nokuthi mfowethu kubalekile ukuthi izingane zethu sizitshele ngempilo esiphila kuyona kulesikhathi samanje. Uqamba nje manje mina ngibiye ngitravel ke kakhulu ngibuke izinto zenzeka kwezinye zezindawo. So kubhlungu ukubona izingane ezincane sesizinikele etshwaleni ezinye sibhema lezinto sesibhenya manje obunga. So kodwa ngithi kubalekile ukuthi ingane kulokho okwenzayo noma engakuthiwa lo muntu okubukayo kubuke engathina akusi ithatha ingane isondeze kuleyo into leyo oyenzayo ifundise ongcono umsebenzi kunokuthi uyiyeke lesikhathi esiningi ibe kude nawo ijwayele ukudlala nezinye izingane. Yeske nebhola akusafani njenganathi thina esahlala ibhola ongcono zithatha ingane uyisondeze kwi-business osukuyenza ngaleso sikhathi ifunde leyo into leyo osuku uyenza ukuze ikhona ukuthi if ifeyila esikoleni ihluleka kulezinto zekolo kodwa ayazi ukuthi yena impilo ayikho ekutheni if angiqashekanga kamlungu kodwa kumele ngazi ukuthi ikhona indlela yokuphanda ukuthi ngibe nemali ngelinye ilanga uyayibona lonto. So ke ilento engicathene ngingayisho kubafowethu ukuthi ezintweni ezinhle esizenzayo ezingekho noma esingebona umngozi ngasuphaza mathumpana wakho vele besigebenga ngakhuthuza abantu adubula umuntu ashona aboshwe ngambhelela. Manje udubula umuntu aboshwe awumpheleli ashona umuntu lo amdubulile phela icala lela ngithi nakho ke kuya-aplayelwa iy'ndaba zama-bail nani aqualify ukuphuma nge-bail kuthiwa ayinakho siyamkhipha ngo-10. Phela ngayo no phela uma ukhona singamkhipha ngoba phela kukho konke eqiniseni ingane yami izingane siyasithanda khona kunjalo isimo zibheda ngoba kukho konke egcineni kusuke kuyigazi lami yabo. So ke ngaleso sizathu ke angikwazi ukuthi ngithene ingane yami ngeke ngize ngayikhipha uma sisenkingeni. Kuyazwakala cha yongile ngene enye indoda la yakambovu ngene enye indoda yakambovu yathi uyazi ndaba sayichencele uyazi ayichencele Ngabamasango uyazi ngabamasango kwaye ngamasango ichencele akhona ngabamasango angazi wathi nje kwakuthwala igubhu namanzi kuyiwe khona kuthiwa kuyiwe ichencele athi kathi wakusizakala phela hayi boyinyanga lo oyisangoma ayichencele ke ilapha amasango ngabamasango mova yeah hayi wesiza umama wasechincele cha kulungile siyayivala njengamanje sibonge kakhulu Lindani ukuthi ube khona ya ungavalelisa nje hayi siyabonga kakhulu babukele emakhaya so ningakhohlwa ke ukufollowa
uzoom in kamfowethu Mkhulisi umbono wakhe aqhamuke nawo waseMgungundlovu. So siyabonga kakhulu kwaseke supportile nama-guest ethu aseke afika ngaphambilini namanye siyanithembisa aseza nenwahloniphayo nenwathandayo. So asiyenzeni into yamfowethu ikhule kakhulu ifike kuleli zinga lamanye ama-podcast asekhona. Siyabonga kakhulu thina boka Magwenyane. Awu siyabonga abagwenyana lithuli. Awu imloyo. Cha siyabonga kakhulu babukeli. Siyabonga kakhulu. Iloko nje ngingakusho ukuthi socela ukuthi usifollowe, usubscribe ku YouTube uphinde futhi ushare. Siphinde sibonge kakhulu kuba uzondi ngokusupporta kulomsebenzi wasinika izinto ezithize akwazi ukuthi asupporte ngazo. Momudinga ubabuzondi uzondi multimedia udila nesound yamakhamera nama screens noma ukuthi ufuna ukuqasha lezo zinto ungakwazi ukumthola. Siyabonga kakhulu.